kwaNal'ibali. Ayikho into engijabulisa njengokuxoxa inganekwane kanye nomndeni wami nabangani bami. Yingakho-ke namhlanje abangani bethu base-Windy Heights Primary School bezosixoxela inganekwane emnandi esifundisa phela ngokuthi kungani ungwenya ehlala emfuleni. Mina ngithi nje kwesukasukela. Ngolunye usuku kudala uBhubesi wakhetha ukuthi abe yinkosi yehlathi. Ngalolo suku uDube waqoqa zonke izilwane wabe esethi, "Masibe nomcimbi wokubungaza inkosi yethu entsha." Kwaze kuwumbono omuhle lokho, kusho Ingwe. Ngicabanga ukuthi ungwenya kufanele adanse nenkosi ngosuku lomcimbi. Ngiyavuma, kusho uSibakwa. Ungwenya mazodansa nenkosi kufanele aye emfuleni ayogeza ukuze isikhumba sakhe sihlanzeke futhi sicwebezele njengesami. Zonke izilwane zavumelana noSibakwa. Isikhumba sikangwenya sasimaholo futhi siguqile kakhulu. Kwakudingeka ageze emfuleni ukuze sihlanzeke futhi sicwebezele ukuze alungele ukudansa nenkosi entsha. Kodwa ungwenya wabantu akavumanga. "Angeke ngigeze emfuleni," ungwenya ezikhalela. "Angikaze ngibe semfuleni ngaphambili. Angazi ngisho nokuthi ngizokwazi yini ukubhukuda." Kodwa ezilwaneni asikho esamlalela ungwenya. Zaphuma zonke zaya emakhaya. Ungwenya wasala yedwa. Wayekhathazekile kakhulu ukuthi bazomhleka uma esehluleka ukubhukuda. Isikhumba sakhe sizohlanzeka kanjani futhi sicwebezele uma ingena